Umculi kamaskandi uPhungalenja ugxekwa ngokucwasa owesifazane ngobulili bakhe. Abamgxekayo uPhungalenja bathi uPhungalenja uyena omsukelile owesifazane engashongo lutho kuyena. Kanti abanye abamgxekayo uPhungalenja bathi inkulumo kaPhungalenja akufanele ngabe inkulumo yomuntu wesilisa iya kumuntu wesifazane, ukhombise ukungahloniphi nje abantu besifazane. Abanye babe sebefaka nokuthi uPhungalenja njengoba enza lento ayenzile une-stress sokuthi abantu abayi-support i-album yakhe, kunalokho bayayigxeka. Abamsapothayo uPhungalenja bathe uPhungalenja umuntu okufanele umu-understand-e ngoba uhlale ey'dlalela kanti futhi kungakhohlwa ukuthi lo mlisa uwusomahlaya. Hey weyinsizwa, noma ngabe yiphi insizwa nje khona ayingiphi indlebe. Ngane zakwethu, imali yenzipho, imali yekhanda ayitransferwa nhlobo sidalo nje. Uyabona imali yenzipho, imali yekhanda ayitransferwa. Into oyenzayo Uyambiza lo muntu azoyilande lale kini efike entambama. Ekuseni-ke uhamba nayo. Indlela elula-ke ukwazi ukupha umuntu imali yenzipho nemali yekhanda. Awumtransfereli uyayilanda lale kini avuke ekuseni ahamba. Majita ngathi angintshela ngicebe elilula. Uyithatha phi lento ukusibiza ngey'nsizwa? Sizinsizwa nje uyithatha phi lento yakho ukuqhamuka ususibiza ngey'nsizwa wena? Ha? Awuzibona ukuthi umfazi. Udakiwe. Khanda lakho alisebenzi wena. Ha? Lento yakho le itshekile le. Lento yakho itshekile utshekelwe, utshekelwe la la. Ha? Kutshekile. Utshekelwe. Awunamasende wena. Sizinsizwa nje uyithatha phi lento yakho? Khuluma kakhulu ngane kamama he magcino hambiyogana phunga lenja sekonakele hambiyogana phunga lenja sekonakele yona phunga lenja mhlathi wenja lalela la wena zingawe ke namhlanje kunuka samcimbana la ku-TikTok zinukela ngakuwena lalela naliphinifa Naliphinifa phunga lenja awugqoke naliphinifa mfethu ugqoke naliphinifa likufanele ufanele ube umama nje wena ungumfazi nje wena ayikho ingqwele ekhuluma kanje wena nje ungowesifazane bakithi odinga nathi iphinifa ngicela nali iphinifa ngana mama ngiyagqokisa namhlanje ziwumcinjana wakho la ku-TikTok ngifuna ugqoke nali iphinifa ugqoka iphinifa ebese ufaka naliduku phuma lenje ngoba ngaphansi kwekhala uvulile yeke sikhuze abafazi sikhuze wena ukuthi bevale ngaphansi kwekhala phinde kuvule wena uyinsizwa yakweni uyavula ngaphansi kwekhala nakho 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 kufanele lalela-ke umlomo wakho sowuvala ngephede namhlanje nali iphede leli phede iphunga lenje uyalithatha uzovala ngalo umlomo uvala kanje ungqi sivala umlomo-ke lapho ngale uphinde uthathe elinye iphede ngane kwethu wenza umtabhela utabhele uthi ta bese udabhela ngoba ngiyakubona ukuthi ungumuntu wesifazane okhuluma kakhulu ungudadewethu wena awu dadewethu phunga lenja ewujwayela kabi wena lalela phunga lenja akunayo impela ngana kwethu amalexeza kodwa intombi yakho mina ngayichamisa ngingenakho nje lokho kokudubula ngiyimi nje novi ntombi yakho ngayichamisa ngoba angikwazi ukuthi ey'ndabeni zami ugaxeliswa yini yini lena sikufake ey'ndabeni zami ngoba lezi ndaba zingezami yazi bakwethu ukuqala kokuhlakanipha ukufunda ukunaka iy'ndaba zakho uphume ey'ndabeni ey'ngakufuni ngoba azikufuni lezi ndaba uyokha ividiyo yami uyikha la evuna khona wena uzokhuluma udoti uphelele ushatini mntakwethu ushatini ukuphelele nje lalela ngane kwethu ushatini angudayisi kokusiza ukuthi uyeke amayimayi uyofuna ushatini ukuze uzokwazi ukuba nevava ngoba ngiyakubona ukuthi uphelelwe into yokutrenda manje uthi kungcono uzame ngembangikhala yasematubatuba lalela-ke uyinyathela emsiyeni ngane kwethu ungasematubatuba mina ngibhenge angiyona insango lalela wena phunga lenja mhlathi wenja ngithi mina kuwe ngizokugqokisa iphinifa nje engizowenza kuwe nje nale phinifa gqoka iphinifa faka iduku uvala umlomo ngephedi ngoba ungowesifazane wena ungudadewethu sakhuza usigora sizokhuza wena sesithuthi sekuvuka omunye usigora wesibili usigora uyabehave right manje buka wena uyimpempe mpe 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 vala ngaphansi kwekhala insizwa ivale ngaphansi kwekhala kuyabonakala kodwa ukuthi awuyona ingqondo sewumfana wephapha bakithi useyinto nje into esingazi singayibiza sithini waphaphela umali umtira la wamphaphela wamphaphela umali umtira wahlekisa waphela umali umtira unenhliziyo manje usuphelelwe ushatini awusazi ukuthi uzoya kale usuzama ukutrenda mina ungangijwayele kabi mina ungalokothi ungijwayele imbizo umhlume ungisize ngane kwethu phuma nje phuma uphele kimi phuma uphele phuma uphele kimi phuma nje uphele kimi angisowakini mina ngakamthethwa ngedwa ungangijwayeli nje kabi angilokothi ungangilokothi wephunga le nayo impela ngane kwethu amalexeza kodwa intombi yakho mina ngayichamisa ngingenakho nje lokho kokudubula ngiyimi nje novi intombi yakho ngayichamisa yayi wena uthini uthi intombi yami ngayichamisa ngani ngoba ungulubexe zimbili unjena nje. Ustetelegu unje uneyibhejeje ey'ngako uchamisa ngani ntombi yami wena? Ubani wena wachamisa intombi yami ngani? Ngekiwi noba unamakiwi asezabovu ichamisa ngani? Ungathi ungochamileyo nje wena, umanzi nje, usemanzini. Uyichamisa ngani? Ngoba uyinsinyemfu nje, unjena nje, ngoba uyisaka nje ngalobuso bukamshunqisi. Uyichamisa ngani ntombi yami wena? Noma uzama ungitshela ukuthi uchamile wena, ikhanda lakho alisebenzi wena. Uzobantu imphendula umfazi mina, phendula abafazi mina. Ungakanani wena? Uyichamisa ngani intombi yami ngekiwi? Ubunamathanga agudla nayo nje.